Together, growing in faith, changing communities. Wehlobo zami kwathi ngithi wena oncike ngaseBethesda namhlanje. uJesu Kristo uyena obeshayela leli bhasi beliyohlangana nezikhinzi endleleni. Kwathi ngithi kuwena namhlanje ohleli phansi othi impilo yami ngisayiboni kahle. Kwathi ngithi kuwena namhlanje osuthi sengidlule ikhinsini empilweni. Nabo ubufakazi obuyibo bokuthi uhlaka liyakwazi ukuphatheka. Musa ukuvunya ukuphathwa uhlaka iminyaka engama-38, kepha hlobo sami uJesu Kristo okuyena obeyishayela ibhaso kuyo uyazi ukubukhona phakathi. Uyazi ukuba noma edlule ikhinsini eyivika ukhona phakathi. Uyazi ukuba noma evika amatekisi ukhona phakathi. Angeke ayimise noma kanjani ibhasi ngoba kukhona wena phakathi. Hlobo sami indaba yaseBethesda, indaba yomusa kaJesu Kristo, ekuyindaba ethi kumina nawe, sukuma uthathe uhlaka lakho uhambe, bese uyaliphatha njengofakazi, ebese umisa ikhanda ubheka phambili, uthi lolu hlako lwake langiphatha no longer carries me, but I carry it. Amen.